This is Babu Hotel. This is Babu Chablo. Follow Pleasure Kalim Zola Mangang Sang Sulfutin Call. This is the number to call. It's 0824591816. Only if you want to WhatsApp with me personally. Bagithi ngifuna sikhulume ngalo muthi namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngalo muthi yana ukuthi ngifuna ukukhuluma ngalo namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngalo muthi umyezane mase ngikhulume ngendoda enkulu. Lo muthi lona usebenzisa as a blood purification. It increases circulation kumuntu. It helps those people abanama augmentation of prostate. Umuntu wesilisa umchamo ungasabambeki, umuntu wesilisa achama uphinde futhi umchamo uphinde usiphumele futhi. Nanku umyezane sibanika wona ke. This is umyezane. Sekuzothi ke indoda umuntu wesilisa ekhaya ngasena ubaba. And after sibanika nansi kuthiwa indoda enkulu. These are the products esisiza ngazo ikakhulukazi abantu bebethi babudokotela ubaba sekhaya umchamo usuyaziphumela kanjalo. Okay fine, angikho kakhulu so this is what you need. Ake sibuyele lana sizela nako uma sinomuntu oshukela wakhe ungavumi ukucontroleka, ohlushwa yiacid, ohlushwa ubuhlungu bamadolo, ubuhlungu bamalungu omzimba, nansi lesizomnika yona. We call it umyezane. Lo myezane lona ngiqale ukwenza umyezane ngo-2008. Umyezane namanje ngisawenza. Umyezane I trust it in a sense that wona umuthi onesithombe sikababudokotela. Because ngifuna nalo muntu enizomthathela umuthi la. Nifike ekhaya nimtshengisa ukuthi nangu lo muntu esithatha ke lo muntu mangothi kuye lo muntu lokho e5. This is babudokotela bawesizibojabulele. Umuze kubabudokotela kulethe nginomshini ke ngiqale ngikufake kona uphatha u600 rand. Kufaka emshinini ngiqede ngawe bese ngikunika ke imithi. Akufika uzinike inyawo uzothenga imithi leka. Okay.